Lomliso sathukizanya emva kokuthunjwe emini kwabha izolo lomshayeli weloli uthi bambophe ngezintambo bamshaya ubusuku bonke labathumbi bebefuna imali ngodli. Uthi batshela umndeni wakhe ukuthi ukhokha u30,000 wamarandi noma bazomdlongula bembulale. Abazali bakhe babese bekhokha u27,000 wamarandi namuhla ekseni. Omunye umshayeli kusola ukuthi ukuleli ihlathi kanti lokhu sekuthelisa iziphathimandla ezibekelela imngcele kanye nabashayeli bavala umgwaqo ngamaloli ngoba bekhathazekile ngokuphepha kwabo. Bafuna kujutshwa amaphoyisa ngomningi awo kulomgwaqo. Our driver have been raped here, our driver have been killed. This is almost 3 years. Ukuvalwa kwalomgaqo kudala isiminyaminya esikhulu ngamaloli abeshaya ujenge olungaba yibanga lamakhilomitha angama-20 nokukhathazeka kakhulu abahambela izindawo ezingaphandle kwaleli. Our cyclists have already gone through, but then I've got all these supplies over here. It's so frustrated because I'm losing the day. I'm supposed to be working this time. Amaphoyisa athembise ukuqinisa ezokuphepha nokuphenya ngalezi zigameko. We have deployed more members, especially this time of the festive season. After we have launched the safer festive season operations, we are working hand in hand with the teachers and all the stakeholders. In one instance, we have arrested one suspect after they attacked the taxi. So there is something that we are doing, and we will continue to monitor that particular area. Lomgwaqo wono yintubendle yokuthutha kwezimpahla eziyiswa kwamanye amazwe nokuletha umnotho omkhulu phakathi kwalamazwe omabili.